namhlanje mhlaka 18 February lesibili MK ila Pietermaritzburg MK Pietermaritzburg. Okay, ngise toilet manje ngizobhosha ngizama ukuthi ngibhoshe lana. No, stop it. Izandla manje ngokuphuma la etoilet. Ngigeza izandla. Can pay. Njengamanje yanalobisi. Ngisethilini njengamanje lapho can pay. Ngoba kumhla 18 February nama snacks ngiwathathile nawo lo snacks. Okay, angeke ngilungise into engiyidayisayo ngapho ngikhumbula ka Pick n Pay nawo lama snacks bebe kahle lana. Ekusewona umhla ka 18 ulesibili kuFebruary 18 February 2025. Hayi ngeke ngathi kuhlethisiwe bandla, kuhlethisiwe lana MK la isekho la emarket ngisazoveza khona ngathi kuhlethisiwe. Iyasakha network lana yazi. Manje ayikubi i-network isakhila ngalonke, angikwazi noku-order. Bengithi ngiya-order bandla, bengizama ukuplace i-order ku-Uber ke namhlanje. Last week mhla ka 10 bengiplace i-order ku Mr D, bengiplace ku-Uber Eats namhlanje. Hayi kodwa i-network iyasakha bandla. Esobona ngokuzayo nakho emakethe ubona lapha i-MK 5:2 manje 5:2 ngizolethela la ngisalindile u-Uber sengiodile umhla ka 18 njalo ngakhohlwa se-18 bani 18 baba February baba ilo MK njalo ayizange safika la emakethe uthuleshona ilanga nase khona ama snacks ngizolethelwa u-Uber namhlanje. Last week mhla ka 10 beku Mr nangu driver we-Uber usefikile u-driver we-Uber. Awu eyawa nale phone yami. Okay, nangu driver Uber. Hayi woza mwana. Wabona u6 manje isikhathi. U6 manje ungakhohlwa kuse umhla ka bani? Umhla ka 18 u18 bani February. Wabona? Yabo manje u6 isikhathi. U-driver oyedwa nje webhasi othengile ethenga idrink kulama drink ade ngiwaphethe wabona. Kulama drink ade ngiwaphethe. Thenga u-driver oyedwa.